Konyuko ngezansi ngifika consa igazi ngidubulo ngaphansi ngiphula itrigger kuhlakazeka isikali kutatazela umzali lapha ngidlala umthofu kulahle phansi uzama ukugcwala istrike kuphela amandla usakazeke fast Qophoza ngesandla lokopha negazi ngindoda engasabi nesibindi sinethambo vele ekhale dubula ngesibhamu sami dubula ngesibhamu sami Qophoza ngesandla lokopha negazi ngindoda engasabi nesibindi sinethambo vele ekhale dubula ngesibhamu sami dubula ngesibhamu sami dubula ngesibhamu uyolusa matata nginkunze nolaka uyothusa bangazi ngikubuka ngasabi when wifaka kulufu ungangichansi uzoluza nelife Okay, kwenzakalani? Hey, fuck off when I told you. Muza just kwenzakalani before you start. Yini manje? I feel sad man. Ngithe vuka man. Tatazela ishosha thina sileze ihamba phansi engathi sishalazela isipofa amagama ekakapani umshana usale phansi Ngaze uzofunda. Awuzongitshela lento uthi wazela ukuzofunda wena la ngathi uyakhohlwa ukuthi imishini yethi kuphi. Angithi uyazi esikoleni wayelelana. Angithi uyazi kahle kahle lemphathi umanje ingelani emelithi ishayisa lapha wena vele usu-on uyayiphusha le staff ucabanga ngosondlanzi. Futhi ngiyakutshela nje wangitshela ukuthi futhwana uzokuphakela futhi. Okay, lo kodwa mina ngilazi ukuthi ngasipusha le staff ngiyakwenza konke okushoyo. Mina ama class imali yami yashort ngithethe sipusha istaff wena kanti ungijwayela amasimba wena. Okay, mina ngikhathele Ukhathele ini? Yo wena lalela ungasomdabela wena ukulalela buya la. Yazini. Awukugeza uhamba uthi ayisister sami uyomdabela. dubula ngesibhamu sami dubula ngesibhamu sami Qophoza ngesandla lokopha negazi ngindoda engasabi nesibindi sinethambo vele ekhale okay. Awulalele radio namhlanje. Yazi ngifuna ukulo 20 number zelotho la. Ngibale number zelotho, umuntu udlale lotho. Awumeke mshana inamba zelotho nge-TV yaba. Ugeswa ba. Okay, number zelotho. Awuchaze imali awukaqoqa ngisho na neshirt kanti esikoleni nawo yini uphusha nini ungitshela ngenamba zelotho. Okay, yazi angiyike esikoleni ngifuna ngifunde njalo nje weekend namhlanje. Wena ngoba corrupt grounding phela mshana kanti solala sidleni. Angeke. Mshana ungayenzi lonto mshana. Manje uyanqanga manje ngishotelwa izitafu ngizongitshela ukuthi udlala amalotho. Udlala ngemali yabani lotho? Yazi ankele, ngoba ngenza lento ledlalela. Ngiphupha iOLED yabo. So bangiphupha iOLED linginika lezi number o6 o19 obani. Lalela ngifuna ukuzolalela lezi number lezi ending naleyo feeling yokuthi yazi lezi number zelotho zingase iphume namhlanje. Wena mshana shothi nonyo wena ngijoyela kahle kahle. Okay. Cha ngempela esiqondile mshana manje ngiyayibamba lento ningijoyela kabi mina. Nikwazi ukuphuphana nina iOLED lakho ukwazi ukuvakashela lingafiki. Alikwazi ngani ukukulanda. Cha iyamnyanyisa ngempela lento yenzayo yazi namhlanje. Ngoba manje kugcineni udla mina la ukhuliswa yimina yabo. Ngithatha imali yami ngiyophani inamba zelotho hayibo lento le. Ningijoyela kabi mina ngempela ningijoyela kabi. Okay, lase siyashaya isikhathi. Ngizokulalela kancane bese ngiyahamba ngenza into efunayo. Hey, yabona nje le. Okay, ukancane. Okay? 44. 44. 33. 33. 2. What's wrong? 43. 15. And the bonus ball is 38. 33. Ngiyacela bomanje ake mina ngiyolanda ithikithi manje ake lalela 44 bapheni 44 33 athi ngibona ngithatha ngibona phela njalo angela uba usebe masongitshela ukuthi angikade wena ngitshela ukuthi angikade wena ungithetha angikade Nina ningithola kabi nonyoko nivakashelana nodwa nini. Ekugcineni nazi ngishizile kanjani mina ukuze ngize ngifike la. Uyazi uthona umngaka wena ngenxa yami ngiyaboshwa mina ngikuphantela mina. Yes, ngiyaboshwa ngiyaphuma mina ngiphathela wena. Kumele ngikubeka komakhelwane la ekugcineni nivakashela nodwa. Yazi wena ukuthi nakufika kanjani wazi ungijwayela kabi wena. Wongithi ngiyakulimaza wena. Kumele mina ngingadli mina kumele ngingafeza amaphupha ami nginakane nawe. Ekugcineni nizohlafuna ilotho. Wetshela manje usuthopha kunami. Awusasiphushi istaff sami manje. Ungijwayela kabi wena ngiqala ngikubona ukuthi lokho ubhanga lapho ungayiphushi into zami. Uyakhohlwa ukuthi ngikwenzile sana. Wazi ngashizila kanjani mina ukuze wena ube la ukhona njengamanje.
Lento mshana uyaqala kathi kubhoda abazali bethu yayibona lonto. Ila khona izinto ezabakhona rough. Tsuka ngiphinde ngiyikhohle. Yabo. Sala mina nesistera lapho. Yabo. Unyoko. Kwanzima mshanami yayibona lonto. Waphuma bethi sistera sekuyixoxo nexoxo mayigqumela. Wacaca ukuthi mina ngoba manje itime avele lekade lingishiye nento ephathekayo ukuthi ngikwazi ukuphatha. Yabo. Aqala ngaphatha izitolo. Angidayisa incango mina mshanami, ngiphatha inkantini esikoleni. Yabo. Kuku mshanami, sistera laphuma la hamba namajita la left and right. La uphukesha la liphukesha khona. Yabo. Liyabuya lona lingibuyisela wena la. Shisha phambi komnyango la. Kodwa lazi kahle ukuthi angafakho. Yayibona lonto. Uyakhala la ngapheli ngisho 30 minutes ne-hour yatetema la angazi ukuthi sikhiphani. Angazi ngibe nengane mshanami kuwe uyicabanga ukuthi mina ngaba nengane. Yayibona lonto. Kwamele ngiphante la ngiyaphuma la ngena komakhelwane njengesiphuphu. Phantela wena ukuthi kumele udle, kumele ugqoke. Yabo kumele uncele, kumele wazi ukuthi yonke into kumele ube covered ngoba ukhule wangaka. Yabo unyoka ngimaze ukuthi ukephi le ndawo. Yabo umdala manje ungaka mina ngiyakusiza wena manje ngiyakubona mshanami ukuthi ukhulu grand mshanami yabo ngingafuni ukuthi ifuture yakho nawe ibhede yabo lo ngicabangela izinto ezigrand. Yayibona lonto. Ngakuthatha mshanami ngakuphantisa yabo ngakufaka isipani okuyifa lethu because ithama lami lelingiphathisa zona lezi zinto lezi isipana sikho ngicabanga ukukhona umuntu ongancane ukuboshwa every day ngangena ngiyaphuma kumele siphathe nawo kushiye komakhelwane sana yabo kushiya komakhelwane zibuke manje ukuthi ungakanani sengikwazi ukuthi nonyoko nihambe ngemuva ninikeza namalotho mina ngisale ngikusihlama kanje. Mucabanga wena igrand leyo nto wena. Mingaki iminyaka wena manje sokwazi ukungibiza ngeuncle kumalume kwena. Sokwazi ngisho nanesitsotsi mshanami. Yabo, khuliswe yimina wena. Unyoka waflathela le. Akaze mina azafike nangephupho. Yabo, wena uyakubhalansa wena. Yabo. Nkulunkulu. Ngiyazi baba ngijwayele uma phambi kwamhlakho kodwa namhlanje ngithanda inguqu ngithanda zingikhuleke ngibone ukuthi ukhona nomehluko ozokwenzeka empilweni yami ngikhathele baba. Isimo sengiphila kusona angisasithandi nami. Kanti uNkulunkulu mawunomhawu wawungilethela emhlabeni ngizophila lempilo. Ngikhathele baba. Mina abazali bami angibazi. Umama mazi baba. Ubaba wami ozalayo angimazi. Kwamalume lo ngiphila naye. Ngibonga kakhulu ngoba wakwazi ukunginika indawo yokuhlala, wakwazi ukungikhusela ey'ntweni eziningi abanye abantwana la ngaphandle abanginazo. Ukwazi ukunginika ngadla nga-right, ngimngaka nje ngincane. And ngaphakathi kumina likhona lolu thando lakhe. Uyena yedwa baba umuntu enginayo empilweni yami. Kodwa le mpilo engiphilayo ibuhlungu baba. Mina baba esikoleni ezinye ingane mayifika makubizwa abazali umzala ngimazi akazafika nomalume abangimtshela ngalokho ukungisupporta izinto engizithandayo ibhola baba izinto eziningi akazafika nalokho ungixisha nje ukuthi ngihamba ngidayise idakamizwa basemphakathini ngiyaxwala manje sebehazi ukuthi ngiyenzani bayamazi umalume uyehlule nyuke ephuma emajele. Ngiyacela baba sengicelelana niyena ngicela baba ukuthi ungiphephise ngalezi zinto engaphakathi kuyena ngiyacela we promise ngoba ngiyakholelwa ukuthi lezi zinto engaphakathi zizona ezingiphilisa lempilo. Ngiyacela baba nala yakhona baba uhambile ekhaya hamba lithi kamlelotho engikholelwa ukuthi bezosiza lo mndeni baba lo mndeni esiwona mina naye umalume. Ngiyacela baba ukuthi ungiphephise la ekhona abe safe. Ngiyacela